Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ukuthi ayikoba kanjani impi yokuhlunyazwa kwabesifazane kanye nalokuwela kwama-4x4 ethu ayeMozambique. Nempilo njengela nokuthi ingane lezi esizalayo yini dawe kangaka. Something is going wrong. Siyakhala manje siyabonga mfowethu. Awungahamba Matholi. Nizwile indaba ngithi. Uma ngithi angiyilwe. Uma ngithi yabona basifikile emakhaya ngamaholidi. Singophutha abasebenze eGoli. Sihamba kancane sithothoza sicupha isisoka ugwayi bese siubhema kanye nje siuhoshe kanye siukhiphe ngamakhala sithi ngamakhala. Umfana simnike esandleni ugwayi ukuze ahambe afunde ukuyosebenza. Ufuna nokuba ngephansi bafana ugwayi. Niyazwa insizwa lapho. Umuntu uzavuka ayofuna itoho ayofesa. Ngoba kubalekile ukugqugquzela lento yokusebenza. Ukuvela kwalendaba yokuthi abantu bathwele kuthiwa abantu baphendula idalo bayathakatha bayaphumela ngokuthakatha isukela emoneni wokuthi abantu abafuni ukusebenza. Lesi sikhathi esiphila kusona njengamanje inhlanhla umuntu esabatshazo sekuvele kuthiwa hayi engonta ngayena mawugijima nazo lapha ibona ziyasala ebhandeni zithi awuthwele vele lo mfana. Uyabona? So bafowethu lento ukuthi umuntu uthwele sebashona apha abantu abanezinhlanhla abanemsamo emihle. Wasukuba khona abantu abaphedelwa imsamo bodwa nje manje. That is ilifakathi. Ongaphedelwa umsamo khona enza ngakho. Bafowethu lungisani imsamo nihambe nisebenze kanzima bafowethu nisebenze ngoba ngamadoda nivuse imizi yobaba. Sizwana insizwa lapha emuva.